Nambonani. Ngaqhabaza ngani? Ngicocela ama-customer. Ngakenzela ukuthi bangibone abantu. Mana bakuboni kahle. Abakuboni kahle. Abakuboni. Uwaxoxelana ama-customer. Uyibizelani ngomamkhulu umubi kanje? Uwaxoxelana ama-customer. Uwaxoxelana ama-customer. Yala ngixoxa namhlanje. Umuntu ke oqala ukubona le video namhlanje njengoba ke sekubuzwana ukuthi uyibizelani ngomamkhulu umubi kanje wantshontshelani ama-customer. Kana kwethu ngabe usukulekho lokuqala la ngicela ukubingelela phinde ngikwamukele futhi kuyona le channel. Ngicela ukuthi enze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike ivideo ebese kuyima siyilalela ivideo ziphele ebese ke siyakhomenta ngendlela ke ekuyiyona understanda ngayo. Kana kwayo kula kuke kwabikwa ngevideo ya before la khona ke omunye umsakazo Ukhozi FM uZimdola obuye abe usomabhizinisi ekhala ngomuntu ke abambisana naye noma ke nomuntu ekufanele ngabe bayasizana kweze business njengoba ke bengomakhelwane ukuthi hawu cha kwathi la khona kufanele ngabe bayasizana noma kufanele ngabe bayabambisana. Umuntu ke wafika uZimdola wavula ibusiness waqala izinto ibusiness zokudayisa ama product. Umuntu ke owumakhelwane wakhe owayekade angisazi noma wathi owayekade nesalon noma wayekade kodwa wenza into ethe phecelezi ofuthi wayengadayisa nama product. Waqala wadayisa ama product waqala waphusha ukuthi abantu edayisa into efana neyakhe mangabe abantu beze kuyena ebese ukuthi uyakwazi ukuthi abaqhwebe ngoba yena ube ngasekuqaleni uZimdola ukuthi ungaphakathi ofuthi umuntu mangabe ngena uzokwazi ukuthi abuze kuyena kuqala bese amtshela ukuthi ayina ama products. Kanti ke waphinde wakhala ngokuthi treatment yakhe ayikho nginhle ngalendlela abantu abasuke bemlindele ngayo mangabe ke kuyilo umuntu onje ama customer ubaphatha ngendlela uthola ukuthi ubanikeza nezinto ongayisizona. Right? Okay, yasubamningi imbono yabantu einkundleni zokuxhumana. Kangaka ukuthi ke shuthi ihambe yahamba yaze yafika la khona imicano la khona noma ke ebona ukuthi nakho ezodlala umuntu wesifazane ke ebusinessini la okungamele khona. Njengoba ke wayekade ecelene emkhuleke ekuqaleni ukuthi uyacela abantu ukuthi abakhulekayo bemkhulekise kulesi simo abhekene naso ngoba naye akazazi ukuthi kufanele athatheni ahlanganisa nani. Mangabe kunjena izinto ziyaye zimxake ngoba kuyobe ngazi ukuthi mhlambe usebenzisa ukuthi ingoba nakho noma mhlambe ngoba nakho ukuthi kunezinto ayizona lithi mhlambe nje ingoba nakho ukuthi uthemba ukuthi uzobiza amaphoyisa noma ke kuzoba kanjani. Kodwa ke waseke izolo kwasabalala ivideo einkundleni zokuxhumana la khona ekhombisa ukuthi akayi understand futhi uyaqhubeka nokumlwisa lo muntu wesifazane. Ngaphandle kokumusha isikhathi sakho uyibonela ivideo ngaseqaleni kodwa ke ake singene kuona ke umongo wevideo noma ke kumsusa wento ekuyona eyenzeka kule video. Lalela le video ebese uyaphawula kuyona mawuqeda ukuyilalela. Sanibonani umamkhulu. Guys, ngisacela ngithanda siseni ngoba ngiyabona ukuthi nje ngizoya ejele for into engayazi. Ngijangazi noma ngizothi ngizobulala umuntu noma ngizokwenzana. Guys, nginenkingi ngihlusho umakhelwane la eUKM la. Yakathi ngifika la last year ngithola ioffice kule building. Lamantombazana kamakhelwane ayechathela abantu lapha ngazane emshini ayachathana enzani. Mina ngafike ngayidayisela izinto ezehlukahlukene lana. Ngaqala ngamaphinifa, amaduku, ngeza ngesaluni, ngeza ngezinto zonke lezi eziherbal engiyidayisayo ezahlukahlukene. Ngithe ngibona kwamakhelwane sebedayisa the same thing engiyidayisayo. Akunayo inkinga yalokho mina. Yabo ukuthi badayisa izinto ezifanayo nalezi engiyidayisayo. Inkinga ukuthi manje ba-advertise ngama video ami bahlangabeza ama customer ami emaliftini bethi ikhona kwaZimdola bayibize ngoZimdola bathatha ama customer ami west part khona izinto abangayidayisi kulezi engiyidayisayo. Umuntu umethu uyafika ethi unenkinga yezinto ufuna into ethile bamnikeza into yabo engingayazi mina. Abuye umuntu esezothi wathenga into la nansi babuya bafuthi banqabe futhi ukumrefunda izinto lezo umuntu asuke eyinakhuzile eyithengile. Manje inkinga lento le guys
KwaZimdola ngoba ubone nje ise UKM nawo uUKM phezulu nawo uma ungaboni lo UKM akusekhona UKM angazi ukuthi ena yindaba angazi like ngazama ukukhuluma naye lo sisekuqaleni ngasho ngathi ngizoze ngimreport nala kwebuilding wavela wagijima ungireport kuqala angazi mangithi ngiyafika ngizosho ukuthi nginenkinga lo sisi uadvertise ngama video ami uthatha izinto usedayisa izinto engiyidayisayo kuningi nje kuningi ubabamba abantu bami bese sema leftini inkinga khona ukuthi umnyango wakhe ufika kuqala kunowami kodwa yena ukwa left uma ungena la office lami kwa left yena mina ngikwa right kuukuthi umnyango wakhe yena uphambili kunowami manje ama customer abuye senenkinga esebadayisela izinto ezirong ongesizona lezi ezidayiswa yimina la yabo jike lapho angawa refund ngiyacela ingakho ngithi ngicela ningithandaziseni angisiye nje umuntu ohlubuko umoya kalula kodwa mina intombazane ngiyishaya ngiyayishaya intombazane and ngizoboshwa very soon nizozwa kuthiwa ngiseyikhindini very soon ngoba sengikhathele ukukhuluma ngiyacela abantu abeze UKM cela ufike ubone lo UKM lo phezulu uma ungawuboni lo UKM akusikhona KwaZimdola lapho ngiyacela please. Lapho ke intombazane ilokhu ibuzile ukuthi ngizoyenzani lokhu ibuzile ukuthi uzongenzani pho uzongenzani mangibuza ukuthi watshotshela nama customer ami ilokhu ithi izongenza lapho Jesu lapho Jehova spin kick sami siyaviva ngibanjwa ukuthi ngumsakazi nje kuphela ngabe ngishaya intombazane nje ngiyimatise ngithatha iphenti ngilifaka ekhanda awu ngaze nganebhadi lokho yiso intombazane udede ngibukanisa nabantu ilokhu ithi uzongenzani ngifuna ukubona ukuthi uzongenzani he lapho obsessed intombazane kuyangilana okuhambe ngigqoke emahashahasheni igqoka isithenga ingubo engiyigqokayo ingubo mangigqoke ngayizolo ngakusasa isuke isiyigqokile intombazane kahleni bo nakho sengisinda yikho ukuthi amabhluwe akangiwagqoki ngabe speechana ngamabhluwe afanayo yeheni angithi niyabona ukuthi angiyisukeli le ntombazane lena ngayitshela nakuqala isaqala ukwenza lento yayo ngathi anginankinga mina ukuthi sidayisa izinto ezifanayo singadayisa sibe u30 la sidayisa izinto ezifanayo sonke akunankinga lokho inkinga ukuthi abantu bethi baze ngimamkhulu ithi yona uyona umamkhulu ibadayisela izinto zaze engingazazi ngabe zokuqhatha ngabe zokwenzani ngisho izinto zayo zobusa ezidayisayo angizazi mina dayisela abantu bami izinto ezirong athi umamkhulu onjani onjeya ngifuna nisho ukuthi ngiyamsukela njalo ngoba icustomer maselibuyisela into akabe safuna ukulinikeza imali yalo isigebengu lesi basazovela nabanye akekho kongakhali ngalesi sigebengu sijike sibuza ukuthi uzosenzani sikubuza ukuthi uzosenzani same sigebengu yebo uyena lo wasemzinyathi yebo same hunta